Njengamanje ake sibheke question number 5. Uthini question number 5? Uthi a 12 kg block is initially at rest at point A at the bottom of a rough inclined plane. The block is pulled up the incline by a constant force F acting parallel to the incline. The block reaches point B, which is at a vertical height of 4.5 meters above the horizontal, with a speed of 2.25 meters per second. See the diagram below. Nansi ke diagram ngidubile lapha ya. Bathi nike la. Bathi kune block la e12 kg ekuphi at rest, ushuthi initial velocity ubani u0 lapha ya ku point A lapha phansi. Lelo khuzana ke le block le isiyadonswa, idonswa uforce bani, uforce F, udonsa kwi-inclined plane. NgesiZulu ke mesikhuluma nge-incline sikhuluma ngendawo edonsela noma indlela edonselayo ongathi mawuyibuka ngathi isazidebhisi kanjena. So ke leyo ndawo le etshekile yona lesibiza ngani nge-inclined. Sebethi ke lapha ya ku point B ilokhuzana i-velocity efika ngayo lapha u2.25 meters per second. Okunye abakushoyo ukuthi ubude, i-height la i-vertical height ubani u4.5 meters. Sebethi ke umbuzo wokuqala lapha, define the term non-conservative force. Before singeneke kulo answer ka 5.1 yokudefine i-non-conservative force, kudinga ukuthi ukhumbuleke ukuthi mase sithinta ke o non-conservative force nama conservative forces sisuke sesikhuluma ngo work done lapho. Ngeke ngawuthinta ke selapha ku question 1 ulokhuzana work done. Njengamanje ngizothi ungena kona ngikukhumbuze lezi zinto ezibalekile okufanele ukuthi uzazi before attempt noma uqale wenze ama questions afana nalawa athinta ini i-work done. Ngishiloke ngathi i-work done iyini, i-energy leyo. Ake ngiyichazeke manje. I-work done ile energy le esiyinika noma siyithathe kuphi kwi-object. Nansi imarker yami le ngiyiphetheyo la ngesandla imile njengamanje. Mengase ngiyiphusha ihambe lelo khuzana le marker le, into engiyenzayo ngitransfer ini i-energy, le nto ebizwa ngani ngo work done. Uma ibhokisi limile uyaqhamuka uyaliphusha liyahamba, usuku transfer i-energy esikwazi ukuthi siyiquantify, esikwazi ukuthi siyibale. Indlela ukuthi siyibaleke nansi. Work done is equal to the force applied multiplied by delta x with displacement multiplied by cos theta. Bese ngichazileke ngathi work done i force applied le delta x loya theta. Theta ke it is the angle between what? Between the force in question and the displacement. Njengoba kukhona ke work done, angithi uyazi ukuthi lapha kuma forces sinama individual forces, for example normal force, force of gravity, frictional force, force applied and so on. Bese soba no net force. Net force ngeke ngakhuluma ngawo futhi question 1 inhlanganisela ama forces leyo. Shuthe sisuke sihlanganisa wonke ama forces. Nalapha ke ko work done sinaye net work done. In net work done is equal to the net force times its displacement times cos theta. Uyabona ke mase sino net work done, utheta wethu usuke usu0 noma i-angle phakathi kwe displacement kanye ne force isuke isiwu0 ke lapho. Ngoba phela sesithathe sahlanganisa konke ama work done akhona. Sasa sithola ini i-net work done okuyiyona ke manje izophusha noma ezodala le object iye ngalapho kufanele iye ngakhona noma eya ngakhona. Ikhona ke futhi ngamanye amazwi khona enye indlela yesibili ukucalculate bani u-net work done yokuthi uthi
net work done is equals to work done by force 1 plus work done by force 2 plus work done by force 3. Kudepend ukuthi mangaki ama forces akhona. Okusho ukuthi ngikusho kwena ukuthi ngoba network done no network done okusho ukuthi lento le iyalingana nalento le. Bese kuzoba khona lento esibiza ngokuthi i-work energy theorem. Kufanele uyikhumbuleke futhi manje. I-work energy theorem ithi ke yona net work done is equal to change in EK. Mesikhuluma ngo change in EK, i-kinetic energy leyo. La sino delta bese ngichazile ku delta ukuthi uchaza ini i-change. In this case khuluma nge-change in kinetic energy. Okusho la uzoba nobani no EK final minus EK initial. Iformula ithini? Ithi half mv squared minus half mv squared. Kuzoba initial la, kuzoba final la phaya. I-work energy theorem mukelela. Bese kuzoba khona ke work done by non-conservative forces. Enye ama formulas ekhona leyo. Work done by NC is equal to change in EK plus change in EP. Izinto lezi nje kufanele uyikhumbule. Ake ngithi ungena kabanzi-ke la ku-work done by non-conservative forces. Uyabona khona lama forces lawo esithi are conservative. Igama ukuconserve liqonda ukuthi ukugcina into njengoba injalo, ngeke ngakhuluma ngalo. Uma ke sesikhuluma ngama conservative forces, okusho ukuthi sikhuluma ngalama forces la uthola ukuthi awashintsha agcine kanje ngoba enjalo. Mase siza ku non conservative forces. Ama forces la ukuthi ngishaba ukuthi uhamba ngayo impindlela azohluka awezukufana non conservative. Ake ngenze example ye conservative force. I-example esijwayele ukuthi siyiboneke thina la ka metric i force of gravity. I-example yani ye conservative force, ye conservative force. Kanjani na? Uyabona mengase kuthiwena wena usebuilding elibhilidi leli line-stairs liphinde futhi libe ne-lift. Uma uhamba nge-stairs ebese sicalculator ini work done owenziwe yini owenziwe i-force of gravity. Okusho ukuthi mase usebenzisa le formula ezoba FG lapha sibheke ukuthi wena nje ubusuka phansi uyaphezulu uhamba nge-stairs uzohamba ibanga elingakanani noma height engakanani. Sewucalculate ke ini work done walapho. Uma uthi work done walapho bukade u20 joules. Kuzothi mawuhamba ngelift ke manje nakhona usuka phansi uyakuphi uyaphezulu. Uzothi mawucalculate work done wakho uthola ukuthi usafana no work done walapho uhamba khona nani uhamba nge-stairs. Sithi ke leyo force le njani i-conservative ngoba ngishabe ukuthi uhamba ngayiphi indlela. Uhamba nge-stairs noma uhamba ngelift work done wakho mase ucalculator owenziwe yini owenziwe i-force of gravity uyafana. Ingakho ke sithini ilokuza ni-conservative force. Akhona ke ama examples amanye kodwa kasingeni kuona ama conservative forces. Kodwa kwamanje la sigcina khona i-force of gravity nje siyaziyo conservative. Bese kuba khona ke lama forces esithi kanjani a non-conservative. Shuthi lama force anjani angafani egcineni. Ake sithi ke uhamba ngazi i-stairs lezi. Kodwa ke manje sesobheka work done by i-frictional force noma work done by i-force applied. Uma kunjalo uzothi mawuhamba nge-stairs siucalculate work done by say i-frictional force. Sithola ukuthi mhlambe u30 joules. Now in the case of a frictional force uzoba minus 30 joules.
lo ya minus lo yana uzobe uqonda ukuthini. I-energy is being taken away from i-object noma from wena njengoba sikhuluma ngawo. Futhi yaluza lapha yini i-object. Kanti uma sicalculate work done siwuthola u-positive, lapho i-object iyagaina. Uyabona nje i-frictional force, u-work done wakhona uzohlezi u-negative. U-work done by frictional force uzohlezi u-negative. Usukhala inyembezi noma ukhala igazi kodwa uzohlezi u-negative u-work done by ini i-frictional force. Kanjani na? Angithi uyakhumbula ngithela uthitha yini? I-angle ephakathi kwe-force ne-displacement. I-displacement ke siyazi ukuthi i-vector le nani in a direction. Uma wena uya ka right angithi friction injani? By definition i-friction iphikisa ukuhamba kwe-object. Okusho ukuthi uzothi wena ubhekele i-friction ithi mina ngibheka le ngadala ukuthi ngibhekele mina. Uyabona ukuthi i-angle manje phakathi kwabani? I-force applied la, i-frictional force la. I-angle phakathi kwelokhuzana ngidobeke manje displacement. I-displacement iyangakuphi? Iyangali. Now, uma ngase kuthona silokhuza skala i-angle phakathi kwe-displacement ne-force ne-frictional force, so uthola ukuthi i-180. U-cos 180 ke usinika u-negative 1. Yingakho ke u-work done by i-frictional force uyohlezi unjani? U-negative. Kodwa u-work done by i-force applied engaba positive, engaba negative. Kanjani na? Yabo nje la u-force applied ukhombele no delta x ukhombe kuphi ngale displacement yami le. Uma skala la ilokhuzana i-angle noma angle theta, so thola ukuthi ubani? U0. Kodwa uma ngase kuthiwa displacement ikhombe ngale force applied ikhombe ngala kuzoba 180 la. Ake ngenze sibonelo mhlambe ozosibona wena esizobalula ukuthi sifike emqondweni wakho. Ake sithi kunebhokisi belikade lisendaweni mhlambe ephezulu. Nendawo mhlambe okuyona ine-incline inendawo nje kanje. Ibhokisi livele lisuke lapha phezulu endaweni esantaba. Lehle melehle lelilokhuzana lelibhokisi liya lapha phansi mhlawumbe khona umuntu okhona lapha. Uyabona wena ukuthi melifika lapha lelibhokisi lofika lemshaya lo muntu la. Lemlimazi. Wena usuzoqhamuka uzonjani? Usuzolumisa manje ini ibhokisi. Ngesikhathi ulumisa wena ngithi lona liya kuphi? Ake sithi liya ngapha ka left. Wena uzolumisa wena uliqondise kuphi? Uqondise ngale iforce yakho. Uyi-force applied. Uma kunjalo iforce yakho ibhekele kanti i-displacement yebhokisi noma object shona kuphi? Ngala i-angle isi-180 ke lapho. Ma isi-180 cos 180 uzokunika bani? U-negative 1. Yingakho ke ngithi u-work done by i-frictional force uyohlezi u-negative. Kodwa u-work done by force applied ungaba positive ungaba negative. U-negative njalo uqonda ukuthini? Energy is being taken away from i-object. Kanti kwi-force applied ma u-positive i-object gains energy. Okay. Shuthi ke la njoba sithi u-work done by non-conservative forces ulingana nani? Ne-change in EK plus change in EP. I-kinetic energy le yini le? I-potential energy. Uyakhumbula yini ukuthi earlier on ngike ngathinta indaba ye-mechanical energy. Ine-question bethinta i-mechanical energy. Ngase ngichaza i-mechanical energy ukuthi EM is equal to u-EK plus u-EP. Uma ke u-EK seshintsha sizombhala as bani? Change in EK. No EP nasimbhala as bani? Change in EP. Lona sesombhala as bani? Change in EM. Buka ke manje. Buka le formula le manje. Ubuso uzobuka le formula le manje. Uyabona isilukhu? Oh, nangu no delta lo uvele wabaleka. Ngithi ngiyambhala wavele wayibalekela. Fanele ngimfake uzombona kahle.
ayiswabukeke la formula. Uyabona le formula le iyafana ncimishina le kodwa umehluko la last no change in EM, last no work done by non-conservative forces. Buka lapha. Angithi kade ngibala noma ngichaza ama conservative forces nama non-conservative forces. I-force applied, i-frictional force namanye ama forces anjani non-conservative. Kanti i-force of gravity njani i-conservative. Uyabona uma la besikhuluma ngokuthi uma i-system i-isolated, i-mechanical energy is conserved. Kade sisho njalo. Okuchaza ukuthi change in EM uzobani u0 uma i-system enjani i-isolated. My isolated system kuzobe kuchaza ukuthi frictional force ayikho. Kuphinde kuzochaza ukuthi i-force applied in this case njani ayikho. Kuzoba u0 la. Kodwa uma kukhona i-force applied, kukhona i-frictional force. Ake siqale nge-frictional force nje sithi khona i-frictional force i-force applied ayikho. Uyabona ke la le change le in EM ayisezukuba u0. Isizoluza i-system. Izoluza ini? I-energy. Akusezukuba u0 la. Yingakho ke sisibhale ubani work done by non-conservative force. Work done by non-conservative force in the case of a friction uzoba negative. In the case of a force applied uzoba positive noma njani ube negative. Njengoba bisengichazile. Okusho ukuthi le into eyodwa ukuthi la sesithi ke thina uma kukhona frictional force work done by non-conservative force okuyi-frictional force uzoba ubani. Uma kukhona i-force applied work done by non-conservative force uzoba ubani. Uma kukhona i-friction force applied kanye work done by non-conservative force uzoba ubani. Le nto nale into eyodwa umehluko nje la sithi nani kune force applied kune frictional force. Uma ke uqhamuka ama questions akanjena sekudinga ukuthi ukhumbule lezi izinto lezi. Khumbula ama definitions akhona. Khumbula ama formulas akhona ukuthi sebeseme kunjani kanjani zonke lezi zinto lezo. Ake sibukeke ilokhuzana i-question leyo kuqala ukuthi ibetheni.